Asibingelele igama uLwandile uMbhoni Sibongo sebenzela inkampani yaseMondi emahlathini asePiet Retief. Namhlanje sihlangene siyithimba laseMondi nokubambisana nosonkontileka nabasuppliela amathuluzi okusebenza afana namaloli nePPE yokuze ukwazi ukuvikela abasebenzi bephephe. Inhloso yokuhlangana kwethu namhlanje ukudlulisa umlayezo wokubaleka kwesimo esizongena kusona isimo sasebusika, isimo esihambelana nomoya nemililo ebhebhethekayo, nemililo yenhloso ngesinye isikhathi. Ukuxwayisana ke namhlanje ukuthi njengoba singena kulesi simo lesi sefire season, abantu abaqikelele ukuthi siphephile, asiyiqala imililo engenasidingo. Siqikelele ukuthi ngasonke isikhathi makukhona imililo esiyibonayo engagcina isidala umonakalo emahlathini kanye nasemakhaya, ikwazi ukuthi leyo mlilo leyo ireporteka. Khona ama-office aseMondi, bakhona bezoxhumana nomphakathi, khona ne-office lezomlilo Fire Association, nabo niyakwazi ukuthi nibathinte nixhumane nabo ukuze nikwazi ukuthi sinqande isimo esingahle sidala umonakalo. Okunye okubalekile bekusihlanganisile namhlanje ukuthi siqiniseke ukuthi ithuluzi esilisebenzisayo cisheni umlilo lisesimeni sikulungela ukuthi sicishe umlilo, sikwazi ukubhekana nezimo eziphuthumayo ngasonke isikhathi. Abantu ba ready, baqeqeshiwe, ithuluzi lisesimeni sokusebenza. So siyacela ke emphakathini ukuthi asikwazi ukubambisana, silekelelane ukuze sikhande ikusasa elizokhona ukuthi likusize thina abakhona ngalesi sikhathi abaphilayo nesizukulwane esilandelayo, sikwazi ukuvikelela izimo zempilo nabo bakwazi ukuphila. Ukudlulisa nje ukubonga nokukhuthaza ukugqugquzela umphakathi ukuthi asibembisane. uMondi uyinkampani esemphakathini ephilisana nomphakathi. Siyabonga.